ugqoka isiphandle. Why do I khuluma isiZulu? Why do I ufaka isiphandle? Yabona into enjena. Awuthi ngiba isiphandla sakho. Nathi lana malume sedala manje segogile. Ay. Ngiyakutshela malume asikho omunye umlungu ofaka isiphandle. Asikho omunye umlungu ogqoka isiphandle. Mina ngiyinkosi yabelungu mina. Ayikho omunye umlungu owuhlula mina. Lalela la wena mfana. Ungasukeli ngoba nakho ukwazi ukukhuluma isiZulu. Sonke siyakwazi isiZulu nje into elula kabi. Ungazosukela wena. Hla phansi ngaze kusuka umogabhadi uzohlawula. Zibheke kahle. Ha nonsense. Yabo. Ukuthi bekade ekhuluma noTira lapho esho ukuthi uyinkosi yabelungu ngoba akekho umuntu okhuluma isiZulu njengaye, yabo. Manje ngayibuka le video kancane, ngahleka ngaphakathi ngathi awumuzwe nje, yabo. Ubhizi nesifanakalo and nje isizulu sakhe kona hayi uyazama but nje hayi usemncane boy. Kusaningi nje kumele ukufunda, yabo.